Sisi. Indaba endala impica abadala ngiyaphica. Uma kwenzeka lingishonela lingakashoni yala namuhla, uma kwenzeka ungikhumbula Nkosi ngingakawafezi amaphupho ami, ngikhuleka umthandazo wokuthi labo abasele ngemumva bengakhali kepha bathola ukududuzeka ezinhlizweni zabo, ngoba ngizamile phambi kwabo nabo babonile, bavumele umphefumulo wami uwelele ngaphesheya, kuthi labo abayofika ekhaya bezobonisa likasami unomthandazo bamthandazise ngopheli ngaphakathi, ngoba naye sekukaningi ebhekana nokufa ezinhlamvini zamehlo kuze kuswelakale ogadla amawala, ngoba phela ukufa lapha ekhaya kade nje usikela welinonile sekwaze kwadela okomgibe wamacansi kafalazi, nomakhelwane bengafakaza kade ukufa kusivakashela lapha ekhaya kuze kuvike bona ogogo emhlabathini, bebuka khona ukuthi inqe isize yahlithuka intamo phokusiza ngani ubayeka bayihleke, ngoba kolimalano bengahlekanga. Nani ke ebekade ngingazi kakhulu, ningakhali kakhulu ngoba bayingcusana akade bekwazi ukukhombisa uthando ngisaphila, kodwa mase ngifile nizofakaza kabanzi ngezenzo ezihle engizenzile empilweni zenu, kaze zingaki nina enzenzile empilweni yami. Uma kwenzeka lingishonela lingakashoni yela namuhla, ngikhuleka umthandazo wokuthi abasele ngemumva bengakhali kakhulu kepha bathola ukududuzeka ezinhlizweni zabo, ngoba kuona umncwabo wami omunye uzobuza ngokubona isimo sasekhaya athi hawu kanti kade ishawa kanjani idonsa iyodwa, okusobala ukuthi lona kade ibophele kade ihlalele emcingezini wethemba, uthi noma iyodwa izowaphendula amatafula inkaba. Lapha ke emhlabeni bayingcosana abakwazi ukukhombisa uthando usaphila, abathanda uqobo lakho kuya ngokuthi ungubani, wakabani, unani futhi uphila kanjani. Awuboni ngani mabeqala ukuhlangana nawe bafuna ukukubuza ukuthi wenza umsebenzi muni, khona bezokuhlwitha ukubaleka kwakho enkathi bephetha ngesigaba senhlonipho ekufanele bakunikeze sona ngokushona kwephakethe lawo, bakushiye uzibuza ukuthi kanti abantu basemhlabeni banjani. Ingakho ngithi nami uma kwenzeka lingishonela ngingakashoni hela namuhla, uma kwenzeka ungikhumbula Nkosi ngingakabuyi ekhaya, labo abayofika ekhaya ngifike nibatshele ukuthi bengibathanda, nibathandazise, nibasize, nibazise ongapheli kuyahlola. Sasho sakhali salika Sempophomeni saphamisa isandla somnxele sathi mzukulu ungazithunazi, awenzanga lutho ubungazi, nenkonyane iyakuchitha umuthi noma uzolapha yona. Ngakho ke vumela izinto zenzeke, vumela isimo senzeke. Bakithi ngizwe umoya walenkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo, kanti nepensele kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi ibese libika usizi ngabe sengehlela ngezansi
yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi mbongo yosiza.